Hallelujah. Sihlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu wethu khona kule ndawo bazalwane. Hallelujah. Thatha ithuba ngibingelele egameni likaJesu. Isokhaya kanye noma kwelihle igama likaJesu. Ngiyacela baphe izandla bazalwane. Induna yesizwe sibingelela. Amen. Egameni likaJesu ngiyathanda ukubingelela futhi kakhulu baba umvangeli sibamkhulu qeda kusikhonza egameni likaJesu. Amen. Kubeke ngami ngabe seyivala inkonzo. Amen. Bazalwane ake sishayele umsebenzi uNkulunkulu awenzayo komvangeli. Glory to Jesus. Yeah, such a blessing, Baba. Bengilangazelela nami ukukhwica ushumayela. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. We love you so much. Egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela baba uBishop Khoza. Siyabonga baba kakhulu. Ngiyacela simuphe izandla ezinkulu. Abafundisi bonke abakhona ngicela ukuma la Sithenjwa sekhona seqoqa imali wahamba nayo. Siyabingelela abafundisi bonke abakhona nibaningi bazalwane. Amen. Ngiyacela nje ukusho ukuthi ngiyabingelela nonke kwelihle igama likaJesu. Amen. Phatha uhlelo siyabonga ithuba egameni likaJesu. Abafethu abasithintelayo lapha yawukhuphu siyabonga. Our host sawubona. Amen. Siyabonga kakhulu ikhonzo bazalwane. Lesiyene ezwini lenkosi egameni likaJesu. Angeke ngithathe isikhathi eside. Ngizozama nje ukuba mfishi. Uhlala kuyisibusiso ukuba khona la ekhaya. Akusekhona ukukhala ngikhona. Amen. Njalo umuntu mayefika kule ndawo uphatheka kahle kakhulu. Siyabonga baba. Bengibala ukuthi ayibona unyaka ngathi ufuna ukuphela ngaze ngifike. Amen. So siyabonga ukuthi mhlawumbe uphumelele egameni likaJesu. Incwadi kaJohn chapter 11. Indodana yami bazalwane, my firstborn, khona la igama lakhe uPhasika. Ngosuku nje kwakuyiphasika kuLwesihlanu awavele wafika yena. So ngaze ngithi hayi ngiyalisekhele igama uPhasika igama lakhe. Wavele wabenzela kwabalula ngoba ngangisalicinga igama ukuthi nje ngizothuba. Wavele wazalwa ngephasika ngathi hawu sengiqedile uPhasika. So manje lapha ngathi kwethu ngawave isandla ndodana uphiya uzobona ukuthi insweni ikhona. Amen. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Sizoyezwini ke bazalwane egameni likaJesu. Itheme yale nkonzo konje thini? At his feet, ezinyaweni zakhe. Isho njalo So mhlambe sizokudla lapho bese sithandaza bazalwane. Amen. Glory to Jesus. John chapter 11. I'm sure mhlambe useke kwakhulunywa ngaye bazalwane. Usithenjwa uthinte chapter 12. Angithi
nami bengithi ngizomthinta but ngithi mina yabona ke lento yokuthi kube khona abaqala inkinga lana-ke umuntu athathe ivesi lakho engathi ungazosuka ukuthi wenzani manje glory to Jesus. Ivesi lami lelo lithinthelana asifunde bazalwane egameni likaJesu verse 1 ongangifundela nje ngiyacela angifundele ngiyokumisa la isithunywa esisho khona. Siyafunda bazalwane John chapter 11 verse 1. Kwakukhona othile ogulayo uLazaro waseBethaniya umuzi wakubo kaMaria nodade wakuMartha. Yes. uMaria kwakunguye ogcoba inkosi ngamafutha. Yes. Wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Onwebayo uLazaro wayegula. Okay, asiphinde siqale phansi futhi la ukuze sikwazi ukuhambisana khona thathe ngasala lapha ngisakhuluma nomvangeli. Siyasisi besitshela nayo kanjalo intshumayelo uyangikhumbuza ukuthi ungakhohlwa lesasambulo engikunike sona. Awuphindeke. Kwakukhona othile ogulayo. Yes. uLazaro waseBethaniya. Umuzi wakubo kaMaria nodade wakuMartha. Yes. uMaria kwakunguye ogcoba inkosi ngamafutha. Awuphinde kahle kulo ndawo ngoba khona into uMaria kwakunguye owagcoba inkosi ngamafutha. Wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Okay, la bazalwane uverse 2 lo yale. Uverse 2. Uverse 2 ukhuluma ngochapter 12. Amen. Sihambisana ngithi. Uverse 2 ukhuluma ngochapter 12. Amen. Ukhuluma ngento engakenzeki. Lord to Jesus. La siku chapter 11 ekuguleni kaLazaro. But sithola umbhali ebhala ngento ka chapter 12 ku chapter 11. Kunesizathu esidala ukuthi abhale into ka chapter 12 ku 11. This because isenzo esenziwa uMaria sokugcoba uJesu ngamafutha sokuhlala enyaweni sikaJesu isona senzo esaduma lesasabalala. Amen. Kakhulu. So njengoba libhala la ubhala sekwenzakele konke. Siyezwana bazalwane. So enye yezinto edala ukuthi abhale amchaza uMaria ukuthi baningi oMaria. Kodwa kukhona lo Maria onodumo oluthile owatholakala ehleze enyaweni zikaJesu. So now inhloso yakhe njengoba ebhala kanje ku verse 2 ekhuluma ngento ka chapter 12 ukuze wonke umuntu abe nesithombe sokuthi kukhulunywa ngamuphi uMaria. Siyezwana bazalwane, inhloso yakhe kakhulu ukucacisa ukuthi imuphi uMaria because uma uyifunda la ungazi uyitshela ukuthi chapter verse 2 yinto eseyenzakele kanti into engakenzeki yinto esazokwenzeka. Siyezwana bazalwane, but isenzo sakhe isona esaduma lesaziwa kakhulu. Lalela bazalwane, qhubeka kufunde ngenzela njalo ukuthi ngabe ngisashumayela isikhathi eside njengoba ngichaza kanje. Qhubeka ufunde sisi. uMaria kwakunguye owagcoba inkosi ngamafutha. Yes. Wesula izinyawo zayo ngezinwele zakhe. Omne wabo uLazaro wayegula. Yes. Ngakho ke odade wabo bathumela kuye bathi, Nkosi, phela lo omthandayo uyagula. uJesu esekuzwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa. So now I need to see ku verse 1 no verse 2 no verse 3 kuvela ubudlelwane la obukhona obuphakathi kukaJesu nalomndeni. Nilalele bazalwane, uvela ubudlelwane. Ngiyazi bekade kukhona umvangeli nabazali, ngiyacela ningixolele. Haleluya. Umvangeli hawu benishilo njengathi abamnike ngalesi isikhathi buka balele manje. So kuvela ubudlelwane labazalwane obuphakathi kukaJesu nalomndeni lo. Siyezwana bazalwane. So kuveza ubudlelwane kaMary, kuveza ubudlelwane kaMartha, uveza ubudlelwane buka Lazaro. Ukuthi uLazaro
uJesu wayemthanda kakhulu. Siyezwana bazalwane. Then nakho kunye futhi okuvelayo la ukuthi mabe letha umyalezo kwangazuthi bayamkhumbuza uJesu bayamcacisela ukuthi lo ogulayo uLazaro lo omthanda kakhulu. Siyezwana bazalwane. So now into esitholayo la ukuthi isifo sihlasele emndenini onobudlelwane noJesu. Hey. Ufuna sithandazeni bazalwane, ngiyazi ukuthi ezinye zezinto engizoyikhuluma izinto engalindelekile ukuthi mhlambe mawusuwamukela uJesu abantu bacabanga ukuthi kwaJesu izinto zihamba nje ziqonde nje. But sibuka la kuhlasela isifo emndenini wabantu abanobudlelwane noJesu. So la abantu abanobudlelwane noJesu kubonakala ngathi uJesu uba neplan ngabo, kodwa bona bazi ukuthi khona iplan uJesu anayo ngabo. Haleluya. Asithandazeni bazalwane. Kubonakala la uJesu engathi khona iplan anayo ngalomndeni, kodwa le plan akabambulelanga yona bona. Bona babambe nje ukuthi siyathandwa uJesu. Kodwa abalazi icebo, iplan anayo abayazi. Siyezwana bazalwane. So ingakho mabeza kuyena bethi uLazaro lo mthandayo they thought uJesu uzoshiya yonke into phansi aphuthume aze kubo. Siyezwana bazalwane. And then lithi iBhayibheli ke sizwa uJesu ma sesihambile isigijimi usala uxoxa nalabo abala uthi lalelani lokhu kugula lokhana kusikhona kokufa okuthi indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. So now nansi ke into sitholayo la sithola ukuthi lo obuyele emuva akanikiwe impendulo. Ufike washiya umyalezo ngiyacabanga ukuthi wayinokuthi uJesu uyalandela ngemuva. And then iBhayibheli uJesu wadelaya 2 more days. Siyazwana bazalwane. Wahlala lapho emva kwalokho watravela futhi esebheke khona. iBhayibheli kwaze wagula washona wangcwatshwa. Amen. Ngikuqhubeka ukufundisisa. uJesu esekuzwile lokho wathi lokhu kugula akusikho okokufa kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu kuba indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Kepha uJesu wayemathanda uMatha nodadewabo Lazaro. Bazalwane ukuthi kwesinye isikhathi uNkulunkulu abantu abasebenzisile akabasebenzisanga ngokuthi bame epulpit. Ubasebenzisa ukuthi badlule imene ezithile. Sibona uNkulunkulu lana efuna ukubonakalisa inkazimulo yakhe hayi ngentshumayelo. Kodwa efuna ukubonakalisa inkazimulo yakhe ngesimo. Ngifuna sithandazeni bazalwane. Ngithi sibona uNkulunkulu lana akusiyi intshumayelo. uLazaro la akanikwe sambulo. Ngifuna bazalwane ngoba kuyenzeka abanye baphume ekumkhonzeni uNkulunkulu ngoba bona kunezimo abangena kuzo. Yethu abanye babona powerful entshumayelweni babe nokuthi naba abantu abasebenziswa uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa umuntu ngesimo. Uma usukhohliwe ubobuza uJobe. uJobe ukhuluma ngengcebo yakho nangakho konke emva kwalokho uNkulunkulu eseqala umsebenzisa wavele kwamfaka esimeni. So uNkulunkulu kuyenzeka asebenzise umuntu ngesimo. Ngakho-ke kwathi ezwe ukuthi uyagula wahlala futhi izinsuku ezimbili endaweni abekuyo. Emva kwalokho wathi kubafundi yazi ukuthi angithi umuntu ola osesimeni kunabantu abakubhekile ukuthi uzokwenza njani njengoba kuleso simo. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi nje ngikhulume nomuntu ola obhekene nesimo ukuthi kunabantu abakubuka ngamakhethi ukuthi uzokwenza njani. uNkulunkulu uyasebenza kuleso simo. Lebananile lithi iBhayibheli uma umoya wobusi univukela ungaboyishiya indawo yakho. Nilalela bazalwane ngoba ezinye zezimo
abantu zibafica bengaphakathi enkonzweni zibaqedele sebengaphandle kwenkonzo. Ngiyashumayela njalo bazalwane. Ezinye zezimo abantu zibafica bephakathi enkonzweni kodwa zibakhiphe ziyobabulalela ngaphandle kwenkonzo. Akuphunywa, akusukwa kuNkulunkulu. Uma isimo sikufice uNkulunkulu ufela khona. Awufela khona. Emva kwalokho wathi kubafundi bakhe, asibuye siye eJudiya. Abafundi bakhe bathi kuye, Rabbi, amaJude basanda ukufuna ukukukhanda ngamatshe. Usaya futhi khona na? uJesu waphendula wathi, awakho yini amahora 12 emini na? Uma umuntu ehamba emini akakhubeki ngokuba ubona ukukhanya kwelelizwe. Kodwa uma umuntu ehamba ebusuku uyakhubeka ngokuba kungekho ukukhanya kuye. Wakhuluma lokho emva kwalokho wathi kubo, uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyahamba ukuba ngimvuse ebuthongweni. Abafundi bakhe base bethi kuye, Nkosi, uma elele uyakusinda. Kepha uJesu wakhuluma ngokufaka phe, kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ubuthongo. Ngakho ke uJesu wathi kubo ngokuchachileyo, uLazaro ufile. Ngiyathokoza ngenxa yenu ukuthi bengingekho ukuze nikhona. Ake sikhulume nansi njalo njengoba uJesu ebusy nabafundi la ubikelwe ngomuntu ogulayo. And lesi intshumayelo nayo yonke lento ekhulunywayo ayikhulunywa nalabantu abagulelwayo. Ubusy uJesu ukhuluma nabafundi. Siyazwana bazalwane. Zonke lezi zinto uJesu azambulayo uzikhuluma kubafundi ukuthi uLazaro akafile kunjani, ulele ngiyakuye ngiyomvusa. Siyazwana bazalwane, laba ayiphela mayilele uzovuka uthi hayi ke ufile. Siyazwana bazalwane, ngiyakuye ukuba ngiyokwenza njani, ngiyomvusa. Qhubeka ufunde sisi. Kwathi ke esafikile uJesu wamfumana nezinsuku ezine ethuneni. Bazalwane ukuthi there are moments in life, the moments of silence lapho uNkulunkulu ethula khona usumtshelile zonke izinto ulindele ukuthi aphendule avela athule nje. Kungasho ukuthi akekho usuke khona. Amen. Kungasho ukuthi akekho usuke khona kodwa athule nje. iBhethaniya laliseduze neJerusalema. Kungaba ngamastadiyo 15. Abaningi kubaJuda babefikile noMatha noMariya. Ngishonele mfethu ngiyabona iyangibabezele evesi. Yazi ukuthi njengoba ngithi nje kunemzuzu la khona uNkulunkulu uyethule khona. Ukwethule kube ngazuthi asophinda asebenze ngawe kanti usazosebenza ngawe. Ya moments la khona mhlawumbe lezophinda iqonde kakhulu ezincekweni nakubantu asebehambe nje uhambo noNkulunkulu ukuthi sikhona ikhathi lapho nothi uma ubhekene nesimo uthi uyasithandazela isimo sakho singashintshi uthi uyabathandazela ezabanye zishintshe. Mhlawumbe ngafakaza kancane ngazi isimo ngithandaza ngise theater ngilinde emnyango we theater praying for my wife ngaphakathi ngithi uzophuma ephila ngathandaza ngathandaza waphuma engasekho. Yes. Then in the moment la khona I was grieving. I remember one day ngikhala ngisemotweni ngipaka imoto eceleni komgwaqo ngingafuni ngisho kuye endlini ngifuna ukuxoxela ngalento yokuthi there are moments lapho uNkulunkulu ukuthi uthandaza khona ubone ngathi uthule nje. Hey, amen. Nashimile experience kancane lapho. Then ngathi ngibethe komgwaqo ngikhala inyembe sigcwele isifuba kwangena icall from umzalwane ebandleni. Uthi umzalwane baba angazi noma ngiyakuphazamisa yini
So ngenxa ukuthi akajwayeli ukungifonela wathi mayingifonela nje ngabe ngiqala ngabe ngisula inyembezi ngabamba ikhona ngaqinisa iphimbo kade ngikhala ngathi ngegama lika Jesu sawubona wathi angazi noma ngikuphazamisa baba ngathi mina cha awungiphazamisi uthi baba njengoba ngifonela nje ingane yami iyagula ayisakwazi ukuhamba isivele yakhubazeka isingezansi sabathe siyayisukumisa ihlezi ku-wheelchair sebezamile ekliniki bathi akukhombisa ukuthi lo mntwana uzophinde asukume bathi asemyise esibhedlela sekuyobonakala esibhedlela ukuthi yini eyonakele ngoba isingezansi sakhe sonke asisebenzi uthi silinde i-ambulance ingane ithe icela sikufonele bengingafuni ukukufonela baba ngoba siqeda kungcwaba uma ngiyazi ukuthi awukho right yabo ngithi mina uthe ngifonela wathi yebo uthe asifonele ubaba athandaze then ngithi mina wenze kahle then kaphakamisa ucingo ngalibeka endlebeni then I began to pray khumbula lo muntu othandazayo umuntu obemeceleni komgwaqo engakwazi ukuya ekhaya izinyembezi zigcwele amehlo kungathi uNkulunkulu akakhulumi ngiyazibuza ukuthi where are you God uthi uNkulunkulu ke kunesimo esinye engizosenza manje kunengane ezokukhubazeka ngikubonise ukuthi ngikhona then bazofonela wena bazalwane siyathandaza khona manje bazofona then I prayed I remember ngathandaza it was close to 5 minutes praying in tongues then ngathi lo mntwana ngamemeza ngegama ngathi sukuma ngegama lika Jesu sukuma ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngikhuluma nginyembezi kanziki ayakho wina esifubeni ayakho wina esifubeni ngoba simkhonza uNkulunkulu sibanqeba simkhonza uNkulunkulu sidajuliwe masimkhonza uNkulunkulu ngoba izimo zingaka athi mmemeza umntwana ngithi sukuma egama lika Jesu ngezwa abaseceleni bethu seyahamba oshanda labakhaphala babasa bethu seyahamba remember no muntu othandazayo kunesimo sakhe kade sithandazela esingakaze silunge kodwa khona ozayo ozongibonisa ukuthi ukungalungi kwesimo akusho ukuthi akekho uNkulunkulu uyasebenza ngezimo khona abantu abamthukile uNkulunkulu ngenxa yezimo abangene kuzo kanti uNkulunkulu ila asebenza khona kakhulu amen remember the day la khona ngehlelwe isimo ila khona ngagcwala khona iSouth Africa yonke ila khona abantu abakude baqala bafona yazi futhi abantu abangafoni beduduza pastor befuna imthandazo abanye befona beseyibhedlela ngibona abantu baswile nje ukuthi mina unkosikazi wami bengimthandaza nasesibhedlela washona kodwa abafona bethi uNkulunkulu uyasebenza ngawo sizwile ngemisebenzi yamandla please pray for us wabazalwane ngisho ngathiwa siwudet kangakanani kodwa uNkulunkulu wethu kumele ukukhonzwa uMatha mayifika uMatha uthi uMatha kuye uNkosi kube bewukhona na umne wethu akafaka language eyikhulunywa kulomndeni language eyikhulunywa kulomndeni ilanguage eyikhulunywa kulomndeni ukuthi ebukhoneni bukaNkulunkulu ayikho into efayo ebukhoneni bukaJesu ngoba uzwa ngani ukuthi ilanguage eyikhulunywa kulomndeni uzwa ngokuthi kufika uMatha uthi uMatha ukube Nkosi bewukhona na umne wethu akafaka uyasuka uMatha kufika uMaria akusho ukuthi namalungiselelo omngcwabo abeduduzana ngalama
uJesu kube khona umnawethu ngabe akafa kahle abanayo inkinga ngokugula kwakhe kodwa inkinga isemthelini ugule engekho uJesu so uma kube khona noma ngabe ugulile uma kube khona noma ngabe ugulile kodwa wezophila aphinde uma kube khona noma ngabe ugulile kodwa wezophila so isambulo abanaso kulomndeni ukuthi ebukhoneni bukaJesu ayikho efanayo language abayikhulumayo nje ekhaya ukuthi akufini utho mawuJesu ekhona Bible mayifika noMaria uthi uMaria Jesu kube bewukhona nansi into esitholayo mayifika uMaria uyiphonsa ngasenyaweni Jesus uyiphonsa ngasenyaweni zikaJesu kanti sikasambona I think incwadi kaLuke la uchapter 10 simthola futhi uMaria ehlezi ngasenyaweni iBhayibheli uMartha wayebhizi ngaleso sikhathi uMaria ehlezi ngasenyaweni iBhayibheli wafika uMartha wazocomplain ukuthi Jesu wayengaceli lo muntu ukuthi azongisiza nikhona bazalwane iBhayibheli uJesu wathi ukhethe kahle lo wakhetha ukuhlala ngasenyaweni uJesu lapho wayegcizelela into yokubaleka nokuhlala naye sizona bazalwane ngoba lapha ngasenyaweni position la bahlala khona abafundi yila khona abahlala khona banilalele ebafundisa so now encourage ukuthi nabesifazane beneza bezohlala enyaweni zakhe bamlalele so now into esitholayo la sithola ukuthi uMaria ulitholile ithuba lokufundiswa nguJesu ngoba naye indumiso inamandla uma ufundile naye umdumisa ungamazi ukuthi ungubani kubalulekile ukuthi umazi ukuthi ungubani so ingakho-ke masimbona uMaria uNkulunkulu wami ngilekelele ngisheshe ngiqede la ingakho masimthola uMaria lithi iBhayibheli emva kokuba eseshonelwe umfowabo ubuyela to the very same position ubuyela kwiposition efanayo yasezinyaweni la ake atholakala khona before ngifuna ukuthini kuwena ngifuna ukuthi la kuNkulunkulu kubalulekile ukuhlala kuye noma ngabe kunezimo ezithi sisuka kuyena sibona uMaria lithi iBhayibheli uMaria ufika ubuyela kule position yendumiso because siyamdumisa uNkulunkulu kwesisikhathi izimo zihamba kahle but kunzima ukudumisa uNkulunkulu izimo zingahambi kahle sibona uMaria ehlala kwiposition kunezimpendulo ezingaphenduliwe kunembuzo engaphenduliwe but simbone buyele enyaweni besinyabe inohlobo labazalwane olukwaziyo ukubuyela enyaweni zikaJesu noma ngabe kuthiwa kunemthandazo engakaphenduleki I want us to pray lithi iBhayibheli uMaria sefikile ehleze enyaweni zikaJesu lithi iBhayibheli uzwakala uJesu ekhuluma amazwi ethi nimbeke kuphi funa siphumele sivale iBhayibheli bakhuluma amazwi bathi hayi insuku sezizile Nkosi mayifike ethuneni uthi susanitshe bathi laba hayi Nkosi ngoba insuku sezu4 useyanuka lo muntu so uyabona lo mndeni wawumthanda ngempela uLazaro calculate nesikhathi ubuka nesimo sakhe ngaphakathi ukuthi njengoba sekuphele 4 days surely useyanuka ufuna sithandaze ngale nto endinokisho njengamanje okusho ngamanye amazwi laba abantu bazama ukumvikela uLazaro ukuthi iphunga lakhe lingazwakali ongenani kusala the last picture lapho uLazaro enuka khona kahle bafuna vele njoba bethi njalo ungasuswa hayi ngoba naku bengafuni ukuthi uJesu amphilise but banenkinga ukuthi khona into ezozwakala
bangafisi ukuthi izwakala. Oh yes. Yeah. Because isithunzi bazalwane ngifuna ukuthandaza. Isithunzi sikalaza sibonakala sizolahleka. Uma kususwitch ngoba kuzozwakala into engakazi izwakale before uLazarus kuzozwakala iphunga. Ukuthi uNkulunkulu kwesikhathi uyadedela iphunga lakho ligcwala umhlaba wonke anokuba kusebenzisa. iBhayibheli bazama ukuvala ukuthi Nkosi bafuna ukumphilisa ungenani imphilise ungakalisusi itsha kungenani ke. Yeah, uthi lona isusanitshe kuqala. Ukusho ukuthi before kuphuma uLazarus fanele qale kuphume iphunga kuqala. Liphume lisabala lizwe abantu bonke. iBhayibheli oh Lord. Akazi ukuthi ubani ola onephunga esenjolo umhlaba wonke. Akazi ukuthi ubani ola onephunga esenjolo umhlaba wonke. Ezinye sezinto bezama ukuzifihla ezenzakala empilweni yakhe kodwa sesizezazwakala. Awunikhona kodwa bazabona izimo ukuthi mawungena kuzona uzama ukuyifihla ukuyimboza ngapha nangapha. Awunikhona kodwa bazali uthi ufika phakathi kwabantu babona abantu becisha amehlo umuntu okhona sekwazi lo. Uthi usondela kulo umuntu ebhekana uthi ukhona sekwazi lo. Nikhona bazali before uNkulunkulu akusebenzise uyayidedela kuqala ungene kwishame kuqala. Yazi ukuthi asifuni ke le. Yongena ehlazweni. iBhayibheli lasuswitche. Man suswitche lithi iBhayibheli kuzwakala uJesu ememeza uLazarus sesothandaza. iBhayibheli maye memeza uLazarus lithi iBhayibheli wavuka kwabafileyo. Ekuvukeni kwakho kwabafileyo kunendumiso eyaba khona. iBhayibheli ababekhona kulo ndawo baqala bamdumisa uNkulunkulu. So now angasibukeni bazana uLazarus kwaliphatha iBhayibheli. Kulesi simo kwaliphatha iBhayibheli uLazarus. Kabuka ashumayela uLazarus la. Kabaka into ebonakele kubonakala uLazarus efa. Kwabonakala uLazarus ehlala 4 days. Kwabonakala uLazarus evuka. Kwavuka indumiso endaweni yonke. Ngicela ukumemezela la ukuthi usubonakele wehluleka. Wabonakala ushayela, wabonakala ibhizinisi lakho lishona phansi. Ngicela ukumemezela ukuthi awuzugcina ngokuba phansi. Ngicela ukumemezela ukuthi usazophalanga. Abona uNkulunkulu wenze ngabomu ukuthi ungene esimeni ongene kusona angeke uphelele kuso. Business lakho akusho kuphela kwalo. Yes. Hayi mina bazalwane ngilindele uNkulunkulu kuba nivuselele business. Ngilindele umndeni ofile uNkulunkulu awuvuse. Oh yes. Egameni lika Jesu. Awunikhona kodwa bazalwane. Bazalwane izinto ezokwenza ukuthi izinto zenzeke empilweni zethu noma ngabe kuthiwa isitha besithi siyaqeda. Ukuthi siphikelele ngokholo. Uthandaza. Idlale phansi ke mfethu ngoba khona la ngifuna siyakhona. Enye yezinto ezosenza ukuthi sibone uNkulunkulu esebenza, sengilivalile iBhayibheli. Enye yezinto ezokwenza ukuthi sibone uNkulunkulu esebenza empilweni zethu, ukuphikelela ngokholo. Kambe ngishilo ngathi ngizoshumayela experience nje namhlanje. Ikhona bazalwane. Bangena useqedile yonke. Ngibona mina ngivele ngixoxa impilo yami. Uvumeleni? Kuthe last year kwagula umama ongizalayo. Mayigula after isigameko lesenisaziwe kwanunywa ubhozo. Operation kwathuza omunye ubhozo ngenxa ye-infection. Nalapho umuntu othandazayo, umuntu omthandazo lo owenziwa le operation sathi hayi at least ngoba umunye ubhozo usazokwazi ukuhamba. Isimo sashintsha. Wanga gcina lapho kwazwakala ukuthi sekune-infection kolunye unyawo futhi. Kwathiwa ayike manje ke asingeke samnquma ubhozo. Ngala omunye ubhozo. Ngala kwathiwa no sesinquma ngezansi kwedolo. Ngithi no. Angeke yenzeke lento. Kanjani?
ngithi mangithi ngiyanqaba ukude useThekwini ngila eMthubathuba ngithi ake ningayivumi lonto ngikhuluma nabafowethu abaseThekwini ningayivumi lonto bathi hey lento iyaspreada iyaphuthuma uzomluza lo muntu uma uqhubeka nokunqaba. Then I said okay qhubeka and then akuphethe below the knee. Then mase akuthe wabuya zekhaya in and out of hospital siyathandaza njalo ngikhuluma ukuthi mina uNkulunkulu uyamsebenzisa umuntu ngezimo. One day usenkonzweni bamlethile uhlezi lapha ya wheelchair hlezi lapha ku wheelchair ngimile phambili ngishumayela ngamandla omthandazo ngime phambili siqondene sibhekene kanje bazama ukumphuza amanzi ngiyawabona yachitheka ngibona usisi uyinesi usisi wami ngibona usisi kwehle inyembezi sigeleza ngibona ukuthi hayi ngeke konakele la pulpit ngikhuluma about preaching about prayer la pulpit lapha eminyango lo engilamana naye siyahle inyembezi ngibuka umshana athi nikeni ikhanda ngithi hayi bedile ngangino 30 to 40 minutes ngishumayela. Then I said ebandleni ngicela sonke sime ngenyawo ababoni kwenzakalani ngithi let's all stand up so bona bazi ukuthi angikudanga sothandaza ngithe bona kuzothandazwa ngicela sime ngenyawo sonke basukume bawenga bese ngithi ngicela wonke umuntu bayazi ukuthi ngine ikhathi zami zokuthandazela ngicela wonke umuntu avala amehlo ngabikho vula amehlo bavala amehlo inhloso njengoba ngithi kuvala amehlo ngifuna ukungenisa lo muntu ngiyamdinga ngimfuna mabe wavala amehlo bese ngibaqhweba la bese eminyango ngithi ngenani ngithi ebandleni let us pray akekho obonayo ukuthi khona into eyenzakalayo ngaphakathi emini. And we began to pray bathandaza bona bacabanga ukuthi sithandaza lo mthandazo ohambisana nale ntshumayelo kanti mina sengibhekene nesimo ngapha bezwa masihambe emthandazweni ukuthi hayi lo muntu ngathi akasathandazi nathi ngathi khona la aseqondisa khona abanye baqala bavula amehlo babona ukuthi hayi uma lo muntu ngimthinta emzimbeni uyabanda ngimthinte ingalo uyabanda ngimthinte imlenze uyabanda ngithi ngiyalalela akaphefumula mangibuka amehlo aseyalenga into ithi bengila ngizoshumayela about the power of prayer. And now sekufanele lento ivele manje la and I prayed ngithe mina uNkulunkulu uyasebenza ngezimo inkinga yakho wena mawehlelwa izimo uyadikibala uyayeka awunikeli awuthandaza wenza ilutho uyadikila nabazalwane bakulahlila abazalwane bakujikela abantu singathi izinto osuzenzile ngenxa yezimo odlule kuzona kanti ngalesikhathi ungena esimeni you press on you press on sifela khona then ngiye kumama lama ngimbambe ngibona ukuthi lo muntu akasaphefumula. I prayed basuka abanye omama beze bazongithandazisa bathandaza imzuzwana akithi yabona ke umuntu mayithandaza ezohlola isimo athandaza imzuzwana abantu babemthinta babona ukuthi kuyabheda abakhaya bakhaya bamenyenga lapha abathandaze belapha kwabe kamele ngiJesu lapha ngilapha kuye ngimbambile ngesandla sami. I prayed mangithandaza I prayed for long time nebandla lijoyinile liyathandaza but akekho ufuna ukusondela ngoba bayazi abantu umuntu mayesuke engasekho emhlabeni ngisho amehlo ayashintsha. I prayed I waited athi lo uzovuka. I prayed ngathi mangiqala ngibona isisu sinyakaza ngibona isisu sinyakaza then I started to declare ngathi wena egameni lika Jesu mangithatha manje masi yesibhedlela uyofika uphila khona you won't die. Ngiyalapha ngiyokufunela ngakhuluma nomuntu engezwe ngathi ngiyofuna ama drip lapha lokuthi uthola amandla wena uyaphila egameni lika Jesu.
baqala manje namanje sebeyabona kanti lapha kukhulekela umuntu obengasekho emhlabeni. Wena uyaphila egameni lika Jesu. I started to declare. Ngathi khumbula lo muntu ekhuluma ngaye unqanyuliwe umlenze. Unqanyuliwe umlenze. Isilonda sasesisha akafuni ukuthintwa emzimbeni. Lo mlenze awuthintwa wakhe. Uma ngikade ukuthandaza ngikade ukudeclare ngithi laba ngithatheni niye naye emotweni. Ufike emotweni balinde mina ukuthi ngivale ikhonzo bese ke ngizomthatha sesiphuthuma esibhedlela. Siyathandaza manje. Uma ngifika kuyena ngifike ngimbambe. Mangimbamba lo muntu angakhombisa ukuthi uzomhlungu kanti lo mlenze wakhe awuthintwa. Mangimthinta ngimbamba ngimfaka emotweni ngoba siyaphuthuma. Akho complain akukho lutho. Ngimphosa nami kuyaphuthunywa akasho lutho. Ulele nje. Then I said, umuntu mengasezwa ubuhlungu. Lesi silonda engikhuluma ngaso sinethambo elivele ngaphandle. Then oh Lord, masingena emotweni siphuma sihamba uhlezi umshana nemuva nodadewethu. Uhlezi la phambili yena simfasile sambopha ulele emotweni ngembambe isandla ngiyadrive ngesinye ngiyathandaza sibheke ehlala eklinikhi ngiyathandaza amdeclare ukuthi angeke ufe egameni lika Jesu ngiyathandaza sometimes ngithandaza ngezilimi isikhathi eside aphela amazwi ngithandaza ngezilimi indlela ngisuke enthubathuba ngibheke egarden clinic. It's about 50 minutes to an hour. Kusuka la ngisuka khona. Sathi mas off ramp kule ndawo edayisinyama. Imbone evula amehlo kodwa ubuke endaweni eyodwa. I continue to pray. Uma ngithandaza khona la siyakhona ngale ndawo. Uma ngithandaza masifika esibhedlela imbona ukuthi hayi ngathi useyacwayiza manje qale nobebuka endaweni eyodwa ngathi useyacwayiza masifika ngifike ngiphaka bese ndithi yena manje ngiyolanda i-wheelchair sesifikile esibhedlela lokho kade ngimtshela khona sontweni ukuthi siyasibhedlela eliyofika ephila nawe useqalile manje useyacwayiza manje mangithatha i-wheelchair ngizomlanda mangiqala nje ngimbamba athi eshu then I celebrated ukuthi now useyabuza ubuhlungu. Wait. Uma empilweni kungasekho ubuhlungu obuzwayo. Kusho ukuthi usufile. Pray. In life ungasezwa ubuhlungu kusho ukuthi awusekho emhlabeni. Bonke abaphilayo kufanele babuze ubuhlungu. That's a sign yokuthi you are still alive. Uma beza kuwe bekhala baba bethi baba kubuhlungu ngoNkulunkulu basaphila. Uma bengasezwa ubuhlungu basuke bengasekho. Abangasekho kuphela abangabuza ubuhlungu. Emathuneni nakuzwakala ubuhlungu. Kodwa kwabaphilayo. Ubuhlungu buyingxenye yempilo. I'm praying ukuthi siyabona. Ngithi ubuhlungu buyingxenye yempilo. Akekho umuntu online ongenayo ingxenye ethile empilweni yakhe emzwisa ubuhlungu ukuthi obunye ubuhlungu asikushare sikuxoxe. Masiqhamuka sifaka amasundu kanje ungazuyitshela ukuthi konke kuhamba kahle. Mawusibona sishumayela ungazuyitshela ukuthi konke kuhamba kahle. Now let me tell you, it's sign yokuthi you are still alive. Ukuthi kufanele kwesikhathi mawungena ekamereni kwekwedla inyembezi ukuthi kwenzakalani empilweni yami nakusho okusho ukuthi sign yokuthi you are still alive. It was the first time empilweni yami celebrating ukuthi umuntu uzohlungu.
that God taught me a lesson lokuthi wonke umuntu ophilayo kufanele abuze ukushuka. Let us stand on our feet. Kunabanye abantu abazamile ukumisa ubuhlungu ngey'dakamizwa. Ngicela singabe kusaphuma ngoba siyathandaza. Kunabantu abazamile ukumisa ubuhlungu ngey'dakamizwa. Abanye bazama ngezindlela ey'ningi because they are trying to numb the pain. But let me tell you, ukuthi empilweni mawusaphila uyawuphuma kulobu buhlungu ungene kobunye, uphume kulobu ungene kobunye. Kodwa kubalulekile uthi uPostoli Pawuli ikulwile ukulwa okuhle. Uthi ngiqedile ini ibanga. Into ebalulekile la bazalwane, it is to fight the good fight, the fight of faith. Let me say this to you. The Bible, impilo yomuntu emhlabeni uthini uthi umuntu mayisemhlabeni akekho yini empini na. So umuntu eze emhlabeni usokwenza ongena empini. Izipho esingena kuzona zahlukahlukene. Kodwa into ebaluleke kakhulu ukuthi ungasuke kwi-position yakho. Amlashe uNkulunkulu. Funa sithandazeni, ngamlashe uNkulunkulu. Ungafuna ama-shortcut. Ungafuna izinto ezizoshesha zikukhiphe kulobu buhlungu isikhathi singakashayi. Yamthanda uMaria into ayenza. Wenza nokudideka kwakhe phambi kaJesu. Wenza nakho konke wakhala phambi kwakhe. Lalela. Ubudlelwane noNkulunkulu buyagcinwa noma ngabe kuthiwa izinto azikhambeli kahle. Yizwa into eshiwo uJobe, uthi uJobe, I know that my Redeemer liveth. Ukhuluma lamazwi uJobe, abantwana bekho, imfuyo ayikho, uphelile konke. Uthi kodwa I know that my Redeemer liveth. But after he has tested me, I will come out pure as gold. Cela umemezele ukuthi wena uzophuma egameni likaJesu. And uma uphuma ngeke uphuma ufana naseqaleni, uzophuma usungcono kakhulu. Because angeke ungene esimeni uNkulunkulu ekufakela ukuba ugcina ufele kusona. Kuzo zonke izimo esingena kuzo silanda ubufakazi kuzo. Zingxenye yomlando wezimpilo zethu. Nasithandazeni bazalwane, nasithandazeni akhona. Nasithandazeni. uNkulunkulu uyalindwa esimeni obhekene naso. Kwesinye isikhathi noma ngabe kuthiwa into oyibonayo ukuthi sifile ayisele. Ayqhubeka umlinde. Uyalindwa uNkulunkulu. Uyanqatshwa ukufa. Unqaba ukulahlekelwa ngabantwana bakho. Unqabe ungafumi. Unqaba ukuluza umndeni. Kunamadoda athi imindeni yabo bafana neyiqashe emndenini yabo. Isitha sibaphucile imindeni yabo. Kodwa ngiyacela ukusho namhlanje ukuthi ungasuki kuNkulunkulu noma ngabe kuthiwa kunjalo. Masuku kuNkulunkulu. Let me say this. Kuzo zonke inyembezo ezikhalile silezi isikhathi lapho uNkulunkulu azokhokhela khona. uNkulunkulu akakhohlwanga, yazi kunezinto angayikhohliwe ezenzeka kuwena eminyakeni eyedlule. Ekade zenzeka, uNkulunkulu akasikhohliwe kuze kube namhlanje. Let's close our eyes. Angisoze ngahluka ana Chalo
ethi ngathandaza kaningi ukuba kususwe lelifa enyameni yami. Uthi impendulo engayitholayo ukuthi lelifa angeke lisuswe ukuze ngingaziphakamisi ngobukhulu bezambulo. Kunezinto ezinye ozothi mawuyikhulekela ukuthi zisuke zingasuki. Kodwa you have to press on and serve the purpose of God. Ngiyacela ukuyisho le, serve the purpose of God ifa likhona. Ngicela ukusho ukhoza uNkulunkulu ifa likhona. Thandaza ifa likhona. Udumisa uNkulunkulu ifa likhona. Hlala kuyo uNkulunkulu ifa likhona. Oh, so thandaza bazalwane. Asikhoza uNkulunkulu ngoba nakhifa like. Uthi umuntu mayihlabelela uthi nakuba mefu. Iwanyathela lapho ngihambe yakhithela. Ngimthanda bayetha ngiwanaki. WakuJesu sopho wabazalwane. Noma ngabe kuthiwa ngamgalana namevo wanyathela endleleni. Siyaqhubeka we press on. Uthi uPaul Paul ngiyakhohlwa. Wasemuva kuseluleka bazalwane. Let us press on. Let us press on. Let us press on. Let us press on. Jesus. Let us press on. Hallelujah. Let us press on. Oh, Jesus. Let us press on. Oh, hallelujah. Let us press on. Asahleki bazalwane. Asabuyele emuva. Asahleki bazalwane. Bazalwane asahleki. Asisahleki bakholwa. Siyaqhubeka kuphela manje. Balale. Ezonweni ngeke salunga thina. Angeke salunga ezonweni. Sekuyona ndawo yethu esiyofela kuyo le. Sekuyona ndawo esiyofela kuyo le. Abantu abakhona yini abavumelana nabe. Sekuyona ndawo esiyofela kuyo le. Hallelujah. Oh, Jesus. Uthi umuntu abayihlabelela. Uthi noma siyahlushwa. Uthi noma sidelelwa. Uthi kodwa liyeza. Oh, Jesus. Ilanga lethu. Ilanga lakhona ethi nandiyana. Siyabona. Jesus. Asahleki bazalwane. Hallelujah. njengoba abanye abantu uthi kodwa uNkulunkulu wethu uthi kanye nokulingwa uyasenzela indlela yokuqonda athi ukuze sibe namandla okuthwala abanga liphile libandla abazalwane uyabona bawungena esimeni amazulu asuke ekubhekile ukuthi unqobe njengoba sila emhlabeni amazulu asibhekile yilokho abafundi incwadi yamaHebheru ithi sihaqiwe yimfula ofakazi isimo ngena kuso ezulwini kusuka khona ukuthi lo ufana nami lo ufana nami lo ngangena yikho liPhephe uJesu walikwa ngakho bonke wabazalwane asikho isilinge sehlelo umzalwane esinalazi uJesu adlule kuso zalile ngesidlula abazalwane asikho isilinge odlula kusona uJesu angasazi zonke ngisho rejection he was rejected liPhephe waza kwabakhe
abazange bamamukela kodwa besethi bonke abamamukelayo babaphamana ukuba babizwe ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu bese ethi futhi siyibo noma abantu bangaphika siyibo noma abantu bangathi ayikho lento esiyenzayo siyibo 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 lesi simo ongena kuzona sizoveza ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu ngempela. Umntwana kaNkulunkulu akutholakali ngakhona izinto ehamba kahle khona. You have to go through ama-test athile empilweni. Nomndeni wakho uyibuze ubuke ukuthi uzokwenza njani mase kunje. Mase kunje sisondele kuye. Bazalwane. Mina ngazi ikhathi la khona umndeni uhlangana khona. Kuthiwa Mizeni akekho umuntu wakwehlelwa iziteshi. Mizeni bengathi sofela ingane. Sofela bamlisa kuthiwa ahlaba nomndeni. Abazalwane. Angazi wena ukuthi usudlule kuphi ngokwensindiso. Kodwa insindiso masingena kuye kunezimo ofanele sidlule kuzo. Kunama-test ofanele sidlule kuwo. Haleluya. Bazalwane. Uhlala phansi imindeni. Angafonela omunye osekhaya osemndenini oyinyanga wathi yabona ke bakunje ngeke ngiyazi ukuthi usindisiwe impela kodwa ke asilungiseni lapha izinto. Athi ke nayibona ke uma kuukuthi umsamo uyakwazi ukulungisa izinto ngicela uqala ngibone kulungisa kokuqala. Uma kwalungisa kokuqala ngiyahlonipha impela. Kwakumuntu omdala ngathi ngiyahlonipha impela umdala. Ngiyahlonipha uyazi ngikuthanda kangakanani. Kodwa ngiyacela ake uqale kulungisa zakhe izimo uqala uma kuukuthi umsamo uyalungisa izimo. Webazalwane uma singena ezilingweni lithi iBhayibheli uma nehlelwa izilingo ngiyazi bengayilindele lentshumayelo kodwa lithi iBhayibheli uma nehlelwa izilingo ngezilingo anonsi kukuthokoza webazalwane lina sithokoze ilingweni la sihlasela khona siyathokoza. Umzalwane ongahlaselwa bokwazi lo mzalwane lokushithi amadimoni athokozile ngaye. Athokozile. Sinangayishumayela lezi zinto ePulpit. Mhlawumbe njengoba ngikhuluma nje mina abanye abangabagcotsha bathi wazokhuluma izinto esingeze singayikhuluma thina siyasimela sikhuluma kuhle kodwa nje. Kanti iBhayibheli simele ukwehlela nawo kuphi. Let's close our eyes. And simkhonza uNkulunkulu kunjalo. Simkhonza uNkulunkulu kunjalo.
kusebenza ukuphila sekukhona la ukuphila sekufikile lapha ukuphila sekufikile la be healed in the name of Jesus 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 Shanda Maya Pila sekufikile la Pila sekufikile la ukuphila sekufikile la Shanda Maya Makado Be healed, be healed, be healed, be set free. In Jesus' mighty name, you are healed. Yakalibanda limengazinyawo. Kalibanda limengazinyawo. Kalibanda limengazinyawo. Ngiyazi ukuthi le nkonzo abanye ngoba bagula bayithanda. Kodwa ogulayo uyayidinga lento. Abakhona umuntu odla amaphilisi awamncedi nokushuma okusemzimbeni wakhe udinga ummangaliso udinga isandla sikaNkulunkulu. Want us to pray okokugcina sonke la endlini siwavala amehlo lo mthandazo esizowenza umthandazo wokuba uNkulunkulu kungabe bikho umuntu ophuma la endlini engamnikezanga impendulo ongene la kunesimo abhekene naso uNkulunkulu adile naso namhlanje. Shall we all close our eyes? Ukhona ongezanga la phambili kodwa okunemimoya emhluphayo uhlushwana ngamaphupho la makhando Shanda Maya Sala khona nalo ohlala ngathi khona ngathi imlandela ngemuva athuke ashawula uvalo thola ukuthi akho nasendlini uhlala athuke kungazuthi khona phakathi endlini. There is a monitoring spirit ekulandelayo. The Lord is healing you. uNkulunkulu uyakuphilisa njengamanje kulowo moya okulandelayo in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Somebody shout Jesus in the house. Lift your hands, pray. Sibonge Inkosi ngomsebenzi wakhe awenzile kule ndawo. 1, 2, 3. Please clap your hands. Ubonge Inkosi kakhulu wenza inhloko enkulu. Wenza inhloko enkulu, wenza inhloko enkulu. Wenza inhloko enkulu.
Isani maondo sena. Oh, lama shada masila mayano da mahaya mashalia. Johnny man,